Angikaze nakanye ngithi ngiyawuvuma lo mshado mina. Konke lokhu kwenzeka ngale kwemvumo yami. Ini? Yebo. Was. Ngizokukhombisa futhi ngizokuchazela ukuthi yisiphi isizathu senza ukuthi ngivume ukushada nalomuntu. Ya. Impela Lila. Kokuphelele nje. Lila. Back. Liza la, was. Awubheke nje lokhu. Yini yonke le? Isikhathi sami sakudala. Usho ukuthini? Yonke into ebekwe kulolu donga lolu inephutha engisake ngalenza. Lokho ngaba umntwana ke mina njalo mengenza iphutha uAntu bengiletha la kule kamera leli athi angibhale phansi bese ngwafaka wonke la edongweni. Ukuze aqinisekise phela ukuthi angiwaphindi lamaphutha wayengenza ngithathe impalo yami ngiyifaka edongweni. Ukuze kube imanje mina impilo esengiyiphilile la emhlabeni akuyona impilo ebimnandi ngaleyo ndlela. Akwazi nokucabanga ukuthi zingaki izinto esengisibekezelele lana. Ukuthi ngihlele ngijabulile. Ingakho ngeke uzubone ngoba phela ngeke ngikhombise wonke umuntu inkinga zami. Kanti namhlanje kuyaphinda ke futhi. Yelinye iphutha elizofakwa futhi. Kanti leli iphutha kuzoba elikhulu kunawo wonke ngisangawenza. Manje lokhu kuyiphutha. Uma ngikwenzile manje, ngeke ngikwazi ukuphinda ngikulungise futhi. Usho ukuthi awufuni ukushada noAJ Ngifuna Nhlobo? ukumshada lo muntu. Kanti kumele ngikuchazele kanjani? Emva kokushada noAJ, wonke amaphupho amazophelela nje kanjalo. Yonke into ebengifuna ukuyenza empilweni yami, ngeke ngikwazi ukuphinda ngiyenze futhi. Ngiyazi ukuthi angeke uzukwazi ukuthwala umthwalo walomndeni. Nalokho futhi ngiyakwazi. Ingakho ke lo mshado ongamele ukuthi wenzeke. Egcineni ngakhulula kena yonke lento. Malume, waphuma waphela empilweni yami inguna phakade. Phuma. Phuma. Yes. Ngenxa kaTiger lo. Hey angisoze nje ngangena ngaphambili mina. Hey. Hayi. Sorry. Uxolo Nkosi yami. Ukuthi nje namuhla usuku lokugcina. Ngihlangana nomalume. Sawubona. Yebo. Kulungile. Malume. Yebo. Ngizobuye ngikushayele. Yebo. Sawubona. Isimang. Ulila ulethele uAbiram isiqa sezimbali. Hawu, ngiqinisekile le ntombazana izoyizuza inhliziyo kaAbiram. Yinhle bonayo. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.